Isikole kuyi-factory yokukhiqiza igqila. Basifundisa ukuthi siphendule kanjani, sikhumbule, sivuke ngesikhathi esifanayo, sihlale ngama-row, sicele imvumo yokukhuluma, sicele imvumo yokudla, sicele imvumo yokuya e-bathroom siyoyikhulula. Lokho bakubiza ngemfundo. Isikole sakhandwa during industrial age, hhayi ukuthi sakhe abantu abakwazi ukuy'cabangela, kodwa ukwakha abantu abazokwazi ukuthi besebenze. Abasebenzi abalandela yonke into abayitshelayo, wonke ama-instructions. Wena ukubiza nge-work description. Abasebenzi abadiphenda kwi-system esikhundleni sokuthi bayithembe bona. Abasifundisa ukuthi sicabange kanjani. Abasifundisa inhlobo ukuthi kucatshangwa kanjani. Bangaki abantu abaphuma esikoleni bazi ukuthi imali isebenza kanjani, umqondo usebenza kanjani, imizwa isebenza kanjani, ibhizinisi lisebenza kanjani, ukudila kanjani nokupholisa iy'londa owakhula nazo, i-trauma, ukhulisa kanjani ukudla, uziqonda kanjani wena. Esikhundleni salokho sifundiswe ukuthi sinake ama-grade nokuthi si-survive-a kanjani. Ingane e-creative, eney'phiwo, ehlakaniphile iyawafeyila ama-test ngoba isikole sikubiza ngokuthi awuphasanga. Ukufunda akulungile, kodwa thina sifundi imfundo yethu, sifunda imfundo yase-Europe, sifunda imfundo yomlungu osifundisa ukuthi sibe yigqila kanjani kule khampani akaseyi-create-ile. Asikwazi ukuy'qalela ezethu izinto ezangamandla ethu ngoba sidiphende kule system. I-system ekuphanishayo ukuthi, hawu, kukhona into ofuna ukuy'qalela yona, ufuna ukuy'sungulela yona, usuba nokwesaba ngisho umdala. I-system eriwada abantu abathobela umthetho. I-system eriwada abantu ababalandeli. Umbuzo uthi, kusafanele ukuthi siyise iy'ngane zethu ey'koleni? Yindaba abantu abaningi abagraduate-ayo bengazazi ukuthi bawubani.